Kristu inkosi. Ngizocela nje ukuyisela kwabapostoli asibongele noma asikhulekele umnikelo egameni lenkosi ethu Jesu. Jesu Kristu inkosi. Baba olungileyo, Baba ongcwele, uNkulunkulu wethu nomusa. Siyathoba phambi kobuso bakho, siyakuguqela sinayo omunye uNkulunkulu esingamguqela. Wena wedwa Nkosi osidalile, siumsebenzi wezandla zakho nezimvu zedlelo zakho, nezimvu zedlelo lakho. Ngiyacela ke Nkosi manje ubusise lo mnikelo, lona loyo onikelile mbusise Nkosi. Mbusise uNkulunkulu wami, uvimbe okudlayo kungadli emakhabetheni akhe. Uvimbe okudlayo kungadli emasimini akhe, asithole isibusiso ngoba unikelile endaweni right. Ngiyacela ke uNkulunkulu wami nomusa ulenze izwi lakho ngoba lenkonzo abayenzile bakhombisa ukwesaba wena. Ushilo kwiHubo 125 verse 1 and 2 wathi abakwesabayo bayofana nentaba yaseSiyoni yonemile engenakuzanyazanyiswa.
wathi kuverse 2 wakhona njengokuba izintaba zihaqa eJerusalem kanjalo abantu bakho yabahaqa kalokhu kuze kube phakade haqa kube yilona loyo Nkosi onikelile umbusise azangene ekhaya ezulwini ngosuku lokugcina athola umqhele wokulunga. Siyakubonga ke Nkosi ngalomnikelo uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu sekunikeliwe uma kunikelwa ke asihambe nomnikelo umnikelo siushiya lapho siya khona. Ngicela usibongile yena besihlela nayo lenkonzo ukuze kube manje sibongile chakwe oza uzothatha umnikelo. Oh ngisho ngathonti naye mhlawumbe usekhishini ndiliyakhunyana leli khishi nesazi story sekhishi kuthiwa ekhishini kuyashisa uzumele angazi uma le nto yarekhodi noma record khona uzovela na kuthiwa ekhishini kuyashisa makushisa-ke ekhishini ungazwani nokushisa yenze njani phuma get out of the kitchen uma ungazwani nokushisa